Lena incwadi esibhalelwe nguSiyanda wakwaThusi esihloko sayo sithi Izono zabazali chapter 1. Usuphinde isibili lo mshopho ovela la ekhaya kwaNgubane njengoba nomama wadlula ngalendlela nje emhlabeni sengize ngazi ichijana ukukhala. Kozwele kakhulu kimi ngesikhathi bewuthula phezulu umzimba kadadewethu bewushaya ngemvuphu inhloso ukuxoxa umkhokha. Isalenga namanje intamba besikhunge ngayo udadewethu sibuya sonke isithombe sokufa kamama. Shuthi kumama kwasiza lona iphoyisa lomlungu elavimba omkhulu ukuthi engawushaya umzimba wakhe emva kokuthi naye azilengise. Kwala belincenge iphoyisa lomlungu ukuthi lokhu kuyisiko laphetha ngokuthi nje uma beke bawuthinta lo mzimba lizobabopha bonke. Ngangiyoba yinji ngempela ngibona umama eshawa noma esethule njengodadewethu. Nakuba kuyisintu kodwa kuzwela kakhulu kithi uma sibabuka abathandiweyo bethu beshawa. Ingene ihlehle imoto yakamkhize yiveni iziyoma eminyango wakulendle esikuyo okukade kushayela kuyo umzimba kadadewethu. Bewufukula umzimba kadadewethu bewufake ngemumva emontweni umalume naye angene phakathi behambe. Akuphelanga mzuzu emngakanani kudlula udunga uhlanyala sendaweni okuthiwa lwanelela ngela ngabaphansi lwaphambana ekhanda. Angifice ngihlele eminyango kulendle yangenhla angikhombe ahleke angikhombe kuyeza nakuwe. Maqeda asuke ngejubane aza ayosithela ehlathini lomdukathola.